Kudala khumbule abancane abade ngisababona bedabeni. Awu bayadlala ukuthi singobuya semahhala. Yazi majita kunento engingayithandi la. Awu yini leyo Blue mfethu? Yazi ncinci mfethu khona amajita abamba ingane nga-3 nga-4 bese bebiza ama-player futhi emva kwalokho. Impi leyo nto madoda. Yenzela abantu phela le. Ya phela mfethu yazi imbi lento le. Ngoba umjita wangempela mfethu ubamba ingane eyodwa bese ekhombisa uthando ngendlela eyiningi. Hey boy. Ngikhumbula ingane ukuthi uSilinga ngifunda. Eh, Ya boy. Yangikapha leya ngane mfana. manje pho ugcina wenze njani? Hey mfana. Ngivele ngashela uma wayo, sengibamba uma wayo phela manje. Awulalela boy lalela. Azi ukuthini manje sengiyi-step father manje. Eh. And angifune muntu ohamba ebusuku ngiyangazi yena. Kusasa usuku olukhulu, usuku lwe-Valentine, sithandwa sami buya. Kusasa usuku olukhulu, usuku lwe-Valentine. We madoda wey'nsizwa zakithi hayi mzala angisonke lathi ngiyokhipha izinyo mani ungixolele mzala ngibese ngithi qe isigqoko sakho mzala ngabe sengithi nesikhindi phela mzala ngenzela ukuthi ukurelaxa. Mzala, ngakukhuza indaba yakho ugqoke impahla zami. Awu xola Ngifuna into mntana yakho. xola mntana ngiyazi uyaphila phela wena uyaphila hayi. Hayi hayi. Kodwa ngoba usuzowafika hayi ubalo igama lakhe. Ba umzala lo usuka ngale entabeni yetshe. Hayi khululeka ngayi khululeka. Manje nihlangane ngani la madoda? Hayi indoda. Hayi laba bafana laba abancane laba yabo. Laba bafana abancane bahlangene ngathi futhi manje. Baxoxa indaba ukuthi thina sidlala ngamantombazane. Kumele sihlukane nawo. Yabo. Iy'nsizwa ey'ngakanani zona lezo? Abafana abancane. Mzala yazi asenze kanjani njengamanje ngaze ngidinga asisukume siye kubo. Mzala. Mzala sambenze bafanele. Ya sambeni. Engisuke manje mnyama ngizodlala abafana mina la. Kodwa mzala nawe. Yazi majita usuku lwe-Valentine selisondele. La majita la kumele siwakhethise ukuthi iy'ntombi zabo bayihlonipha noma siyayithatha. Uyithatha kanjani intombi ey'dala kanje? Mfethu uthandana naminyaka if umthanda umuntu umkhombisa nenhlonipho ngeke ahlale engavumi. Madoda sihlaleleni sambe siye kuwo la majita. Qinisile mfethu sikomba sambeni. Ayasambe madoda. Abafele bese, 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 abafele bese. Bafana ngicela ukuthi nisuke ngizoze ngithola amachaphazelo uyabona njengamanje basigqizile nje siyolwa. Yibo labo. Mzala ukwazi ukuthi ungangitshela ukuthi ngibizele lezi zinto lezi. Yibo mzala. Lezi ngane lezi mfana wami omncane uyazi. Nomunye wayephuza njengawe dako sahlala phansi naye. Ibhadi ke nathi sasuma sesidakiwe nkosi yami kodwa mfana wami qhela ke manje. Qhela impela ke manje kuyanyiwa manje. Hawu mzala ukwazi ungibizele labafana lapha. Yibo mzala. Ngicela nisuke madoda. Sukani ngempela ke manje ke khona la siya khona njengamanje sukani. Madoda sonikhethisa phakathi kwezinto ey'mbili. Siyayithatha lezi ntombi zenu noma niyayihlonipha. Mzala kumele ubalole. Abasiye. Sharing my dream, rolling my scheme, dope pepper chase, I'm up on the beat. They told me to flex while I sip in the juice. Phinde labuya ke lelo kundiane, kilo 16 kukhalo landiane. Nami le khono ngaliphiwa ngumdala. Flex on the beat while flex in the seat. I'm striving for win, I while in this race. Killer labafana bo back in the days. Killer abafana bo.